emva kweminyaka emithathu mina naye sithandana. Sashada sinosiya eminyakeni emihlanu edlule. Wena uma khwaphe nje. Ubani ngabe usiya? Awuyeke ukulokubuza ngaye. Ukushiye wedwa la njengamanje unomkakhe yena le. Angikholwa nje ukuthi usiya ubefisa wonke lokho. Ukube nje ubaba wavuma ukumamukela yena. Ukube sashada thina kuqala ngabe kwenzekanga konke lokho. Ngizocela ukuthi ubhekane neqiniso. Kuzomela ukuthi uyeke umsebenzi wakho manje. Uhlale ekhaya. Sibahle imancane. Sibahle awume awungilalele. Ngathandana naye sisebancane, ha? Ngase ngikhumbule okwakudala bese ngalahleka ngiyaxolisa. Ngicela ngiyeke. Sibahle. Ngisanda kuthola ukuthi ukhulelwe. Ngithe ngifuna ugcina umndeni wami. Ngamkhuthaza ukuthi akhiphe lesisu. Uyezwa? Sawubona sikufonela sisemtholampilo mama. Une-appointment. Uyeza namhlanje? Ngeke, ngiphinde ngize.